So umuntu wakho uSiphalo yini le kahle kahle ofuna ukumtshela yona oyifihlile? Ngifuna ukumtshela kona ukuthi kahlahle lengane le akusiyona yakhe. Oh. Yes, eyababa wakhe. Kodwa ke no believe ukuthi eyakhe. Uyondla ke kodwa ke. Yeah, uyayondla. Uyayondla. Okay. So ready ukuthi singamfonela? Yes. Yeah. Right. Endileya nayo nazama ngicela ukuthi ungaphindi ungifonele because ulalela wami and angikwazi siphinge sinako sithatha. Cha kodwa nje ngizama ngi-explainile nje ukuthi wenzala. Asekho isidingo siqhubeka nowami because vele futhi wena wabona ngathi waba ungcono kunawe. Ayiqhubeka nowami futhi ngifaneleke. Ngoba vele ngifaneleke. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu sibiza ngokuthi sivulelana izifuba. Igama lami nginguStufuza la ngamandla ezulu, umngwenyankomo Msavukazi Umvuleni. Intokazi ezalwa Mamkhize, ngumzukulu wami laMnkosi Dede Zibulalane. Umpukane yadla amasengothi namhlanje ke sehlele noZama Ndlovu. Uzoka asichazela kabanzi ngerelationship yakhe nomuntu wakhe kodwa ke uthi khona imfihlo afuna uyikhipha njengamanje sekhathele ukufihla and siyakhathala ukufihla kuma relationship wethu. So manje uthi ufuna ukuthi irelationship yakhe ayibeke kwelinye izinga nomuntu wakhe so ukuthi amtshele umuntu wakhe ukuthi kwenzakalani. Sawubona. Yebo sawubona sis. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele abalandeli nababukeli emakhaya bese sitshela ukuthi ubani igama nesibongo. Sanibona, igama lami nguZama wakaNdlovu. Ngize kule show ngibhalele le show because nginemfihlo engade ngifihlela umuntu wami. Okay. And I feel like izo affect relationship yami if ngihlala naye. So nga decide ukuthi mangivulela ngimtshela. Mhlawumbe ngenzeka mhlawumbe kube lula izinto yes. Ubani igama lamuntu wakho? uSiphawa kaZulu. Oh okay. Nihlangane kuphi? Montclair. Sihlangane eMontclair. Because mina since kahlahle mina ngisuka emzimkhulu abazali bami ke bamuvela la eMontclair so sahlangana khona ke nobhuti ke naye ehlala khona eMontclair. So seninesikhathi singakanani endaweni? Sesina 2 years. Oh okay. Nabo abantwana? Yes, sinomntana oyedwa umuhle nje intombazana. Oh okay. uLisa. Manje sebonakala phi ke inkinga isekuphi? Sis. Inkinga yonakala ubhuti uSipha umuntu wami. Uhlezi engabi nasikhathi samanje yabo. Uhlezi nje ehamba nabangani bakhe ebusy nje njalo uhlezi ebusy manje angisenaso isikhathi sami nanokuthi manje kumele sibe so yabo senze so 2 days. Manje akasenaso isikhathi sami sehlezi nje ebusy mangimfonela ethi busy uyasebenza angazi. Kade iqala ubudlelwane kade angekho so. Yes, waye right nje umbona ukuthi umuntu nje othembekile o right ongekaze ayenze nje into ongezumcabangile. Okay. So uye wa decide ukwenza njani? Since phela engangisatisfy noma enganginikeza isikhathi sami. So ngike ngalo mangivakasha kubo ngingamtholi oyikamba kanjalo ngivakasha kubo kwasho ukuthi ke ngahlangana nobaba wakhe. Ubaba wakhe? Yes. Amzalayo stepfather? No, Baba wakhe? Yes. Biological? Yes. Kwenzakalani? Ubaba wakhe phela wayengikhombisa ukuthi yabo uyangithanda futhi ehleze ekhona ekhaya enginiza isikhathi mina ngacabanga ukuthi hayi uyena right kunaye ke kwase kwaba khona lokho ke okwenza la phakathi kwethu lokudlelwane ke kwase kwafika la ekutheni ke size lale nobaba wakhe. As in yeah. So manje lento sinesikhathi singakanani yenzeka? Sekuyisikhathi unyaka mangicabanga unyaka siyenza lento sithandana nobaba wakhe. So umntwana lo unesikhathi singakanani akhona? Mncane umntwana. Mncane 3 months. Yes, mncane. So umuntu wakho uSiphalo yini le kahle kahle
ofuna ukumtshela yona oyifihlile? Ngifuna ukumtshela kona ukuthi kahlahle lengane le akusiyona yakhe. Oh. Yes, eyababa wakhe. Kodwa ke lo believe ukuthi eyakhe. Uyondla ke kodwa ke. Yeah, uyayondla. Uyayondla. Okay. So ready ukuthi singamfonela? Yes. Yeah. Right. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuzela ngamandla from Blaqlife TV. Mina ngikhuluma nobani? Ukhuluma noSikhabazo. Uhlala kuphi? Ngihlala eMonke. Oh, okay. Kukuphi emakhaya? Emakhaya kuseMaphumulo. Oh, all right. Sikufonela la sikushow yeBlaqlife TV. Esithi sivulelana ifuba khona. So ngihleli nomuntu wakho oyedwa waba ngazi ukuthi bangaki. Okay, shokran shop ngiyadlala. But ngihleli nomuntu wakho la uthi khona into afuna ukukutshela yona ebalekile adingayo ukuthi uyazi. Sekhathele ukufihla. Okay. Ubani umuntu wakho? Umuntu wamuzana nje. Oh, okay. Nihlangane kuphi? Sahlangana eMonke. Senesikhathi singana nindaweni? No, 2 years. 2 years, mangaphonsisi yawo 2 years. All right, injani relationship yenu? Yonke ihamba kahle. Yonke ihamba kahle, angaliboni iphosishini. Usa happy ngani yathembani? Sa happy nje kakhulu 100% sure. All right, ninamntana? Yeah, umntwana sinaye, intombazana. Uba igama lakhe? Ulisa. Oh, okay. Angingamusha isikhathi nangu uzama afisa ukukhulumisana nawe. Yaspa. Yebo uyani? Ngiright unjani? Ngiyaphila. Yeah. Njengoba ke ngila kule show konke engifisa ukuthi ngiyikhiphe nje sifubeni engade ngifihlela yona. Okay, baby le. Sipha yabo masuke ngithi mhlawumbe ngiyeza kini mase ngakufici nje. Yes, ngisuke ngizile, ngisuke kukhona ngithi kukhona ubaba wakho lapha endlini. Yeah, obviously uhlezi uthola ubaba. Yes, manje ke ngoba mina ngihlezi ngingakufici, yabo kwasho ukuthi sinobaba wakho ke kaba khona into kwaba ukuthi sinobaba wakho ke kwenzakala ukuthi sisalala so2. Ngalala. Yes. Yeah. Cause wena wawungekho and futhi uhlezi ungekho endlini so kwaba ukuthi kwenzakala lokho ke phansi kwami. Baby. Man, walala qonda ukuthini? Walala wavuka ekuseni noma understand. Ngisho ukuthi we had sex together. Nobaba wakho. Nobaba wami. Yes, nobaba wakho. Baba mlungizalayo. Yeah, Sipha. Yeah, kodwa ke okusemaqiniseni okuyikho khona ukuthi uLisa ngenze ukuthi akusiyona ingane yakho eyababa wakho iyona mfihlo le ebengifisa ukuthi ngitshele yona. Ulisa ke ngane yami. Angithi baby sawenza nje ama-DNA test. Kasala singane yami. Yeah, ingoba phela nobaba wena ngithi negazi elilodwa so amalokuzana ama results ke aba ukuthi a correspond since ama blood enifana. Yeah, bekuyikhona kona lokho ke ngifuna ukutshela kona. Shukela isikhathi mina ngiyaphanda.
ngiphandela ingane yami nawe ukuthi nibe kahle nibe right kanti ubhizi ulala noBaba. Siphansi njengoba ngishilo nje wena uhlezi ungekho manje mina memene ngenze njani ngoba phela nami ngivele ngifile lonely ubaba wakho-ke kwaba ukuthi uyena umuntu okhona ongakwazi ukungisiza. Manje Sipha uzizwa kanjani ngalokho ukuzwa njengamanje? Yabona angiyazi into ezoyithini because mina ngazi ukuthi ulisa ingane yami manje lento angitshela yona ukuthi ulale noBaba. Angi-understand kahle ukuthi lela kanjani ubaba wami because mina ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngikhombise i-support ukubona ukuthi ube nolisa. Kodwa wena uyasho nje ukuthi bohlezi ungekho njalo makafika ekhaya awukho wena. So umsebenzi usungithatha yabo umsebenzi usungithatha and ngoba ngisuke sekuyintetheni umsebenzi usungithatha ngihamba because ngisuke ngiyozamela bona nolisa yena nolisa manje lento angitshela yona abone ngiyadideka ngiyalahleka Manje kanti anixhumani yini usuke angazi ukuthi awukho yena ekhaya noma wena uyamthembisa ukuthi uzobe ukhona ekhaya athi uyafika ukho njengoba seyazifica ubaba nje ekhaya. Cha khona siyaxhumana ya mayizoze siyaxhumana and uthola ukuthi uzoxhumana kanti esendleleni mhlawumbe mina ngingene i-call yabo yamajetami khona khona umsebenzi lo ensuke ngikwenza yabo ngithathayo engisuke ngikwenza sekubona ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngiphushe impilo nawo yabo hayi ngoba kusuke kuyinhloso ukuthi ngingakhona. Manje uzizwa kanjani nje ngokujulile kwenhliziyo yakho ulale noBaba wakho? Yabona Uzoqhubeka uthandane naye kodwa? Siswami yabona nje ngoba mina nje angisekho walapho relationship angisenaso sangeni sengicabanga indlela ukuthi ngiqhubeke nempilo yami and leya nazami ngicela ukuthi ungaphinde ungifonele because ulale noBaba wami and angikwazi siphinge sinako sithathayo. Cha kodwa nje ngizama uku-explainile nje ukuthi wenzala. Sekudinga siqhubeka noBaba wami because vele futhi wena wabona ngathi kwaba ungcono kunawe ayikhuluma noBaba vele nifanelene ngoba vele nifanelene. So uzizwa kanjani usukhulumile naye Sipha yambona njengamanje ukuthi ungenisile thini inqubekela phambili? Shothi mina vele-ke ngizoyiqhubekela ngiyikhulisele ingane yami ayikho into engizoyenza. Ayikho into engizoyenza. Uzoqhubeka uthanda noBaba? Ayi ngisaqhubeka ngithandane naye kwanaye lo baba wakhona. Ayikho into engizoyenza ngizoyiqhubela nje ngiyikhulisele ingane yami. So manje ubaba mekathola naye ukuthi umntwana wakhe uzoyenzani? Mekathi nokuqhubeka athandane nawe ke because uSipha secacisile ukuthi akasafuni ukubambe nawe. Ngisho ngathi uyathola ayikho into ezoyenza. Mina ngizoyiqhubela nje ngihlale nengane yami. Ukube mhlawumbe ngingakwazi ukurelocate ngavele ngisuke lapha. Ngihambe ngiyohlala kwenye indawo nengane yami. Alright, nizizwela nani babukele lapha emakhaya ukuthi kushubile la eminyango. So nawe mayikhona imfihlo ofisa ukuthi uyikhiphe kumuntu wakho singakusiza thina kakhulu ukuthi uthinte lezi number lezi ezilapho escreenini. Mina kwami ukuthi ngikhumbuze ukuthi ngiyakuthanda usubscribe. Bye. It's the Blaqlife TV.